Mambake sengiyavala ekseni incwadi ka 2 Corinthians chapter 13 verse 14. May the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Nangu umyalezo ngicela ungibambele namhlanje kuseni ingxenye yokuqala leli verse. May the grace of the Lord be with you. Sengathi umusa wenkosi yethu Jesu Kristu ingaba nawe. Ngiyacela namhlanje kuseni ukuthi ungibambele lo myalezo othi sengathi umusa wenkosi yethu Jesu Kristu ungaba nawe. Ukhona ke into eyenzakalayo uma umusa wenkosi uJesu Kristu uthola impilo yakho. Namhlanje umkhuleko wami uthi may the grace of God locate you. Umusa wenkosi awukufumane. Musa wenkosi awukuthole. Khona into eyenzakalayo uma umusa wenkosi ke wakuthola. Number 1, makufika umusa phezulu kwempilo yakho uxoshe ukwesaba, uxoshe nokungabaza. Make wafikela umusa wenkosi phezulu kwempilo yakho, you never panic and you never doubt. Uyamkholwa umthemba uNkulunkulu. Abantu abaningi basaba ngenxa yokuthi umusa kaNkulunkulu akakafiki phezulu kwempilo yabo. Abantu abaningi bayangabaza ngenxa yokuthi umusa ukafiki phezulu kwempilo yabo. Namhlanje kumkhuleko wami ukuthi sengathi umusa wenkosi ungafika phezulu kwempilo yakho, ngoba mawuke wafika umusa uxosha ichaos, uxosha ungabaza, uxosha ukwesaba, ube bold ngoba umusa kaNkulunkulu phezulu kwakho. Ngoba mawusufikile umusa kaNkulunkulu kunozinto zenzayo ukunikeza amandla okwazi ukwenza izinto obungaqualify ukuzenza ngaphambilini. Mawufika umusa kaNkulunkulu ukunikeza amandla okwenza izinto engaphezulu kwalezi ejwayelekile, ngoba usufike phezulu kwempilo yakho. Ingakho namhlanje ngithi kukhulekela ukuthi umusa kaNkulunkulu ufumane impilo yakho. Make wafika umusa kaNkulunkulu uba namandla okuhlula nezimo ebezikuhlula, uba namandla okuba ngaphezulu kwezimo ebeziphezulu kwakho, ngoba sekufika umusa. Into ofika uyenza umusa mawufike phezulu kwakho, ufika ukubeka eceleni bese ungena endaweni yakho, kuthi izimpi ebezoliwa nguwe uziliwe ngumusa kaNkulunkulu, kuthi izinto ebezizoshaya wena zishaya umusa kaNkulunkulu, bese umusa ukunqobela ukuholele odwendweni lokunqoba. Sengathi umusa kaNkulunkulu ungehlela phezulu kwakho. Mawusufike phezulu kwakho umusa kaNkulunkulu uletha nama breakthroughs, uvule neminyango ebingavuleki, uvule nezinto ebengenzeki, uqashule namaketanga ebengaqashukeki phezulu kwempilo yakho. Ingakho ngithi may the grace of God locate you. Mawusukutholile lo musa ubona nezindawo bungayitshela ukuthi ungangena kuzona, uyibona ungena kuzona, uyibona uhlala endaweni bungayitshela ukuthi uyohlala kuzo, ngoba mawusufikile umusa uletha umehluko empilweni yakho. May the grace of God locate you. May the grace of God find you. Mawukuthola izimpi ebezikuhlula uba namandla ukuzahlula. May the grace of God locate you namhlanje as you are starting your day. I am Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning. Mega grace.